Ngaphambi kokuba sithole umhlahlo wesimo sezulu sithola udaba oluthi Kuhlasele imvula enamandla ebiphelezelwa umoya eMpangeni eNyakatho yeKwaZulu Natal. Lesichotho senze omkhulu umonakalo enxanxatheleni yezitolo eSanlam Center kanye nakwabiyela. Iziphule nezihlahla kwaphazamiseka nogesi ezindaweni eziningi. Sixoxisane nesangoma sezulu sakwa South African Weather Service KwaZulu Natal uWiseman Dlamini. Okwamanje isichotho simuvele endaweni ezilapha ko-St. Lucia. Kanti futhi kubuya ngathi soqhubeka nje sibe khona esikhathini sanamhlanje ebusuku. Kanti futhi zikhona nezinye futhi izichotho noma ama-thunderstorms aqhamuka ey'ndaweni ezilapha ko-Vryheid, Babanango, uLundi, nawo futhi azophinde amuvele noma afike ey'ndaweni ezakhele uGoli wesifundazwe, ikakhulukazi lapha eNyakatho yesifundazwe obusukwini banamhlanje. Kanti-ke uqala ngokubalula ukuthi bese sikhona isexwayiso esikhishwe u-South African Weather Service ngey'khathi zasemini namhlanje ebesisho ukuthi kuzoba khona isimo sezulu esinobungozi kwizindawo ezakhele umkhanya kude district nalapha eMhlathuze kanye ney'ndawo ezakhele lapha uLundi noBabanango njalo njalo. Kanti-ke esinganikeza umphakathi njengesexwayiso ukuthi uzame ukuthi uzigcine uphephile ukuze umonakalo ungabe mkhulu kakhulu, ikakhulukazi abantu abakhele izindawo lezi ezilapha ko-Richards Bay, St. Lucia, singabalula iy'ndawo ezilapha koMtobatuba njalo njalo. Abantu kumele baqaphele kakhulu ngoba imvula eseyibe khona ngesikhathi esingamahora amabili adlulile sesifinyelele ku-30 mm nokuyimvula enkulu engaphinde idale ukugcwala kwamabholoho amancane nemigwaqo. So abantu kakhulukazi abasemgwaqweni kulindelekile kucela ukuthi baqaphele kakhulu ngoba imigwaqo izoba bushelelezi.